ifaith. Sizokhuluma ngesicanyana ke lesingiyacabanga ukuthi ngeke sikhulumisana nabanye abazalwane noma nabanye abefundisi uma sizocacisa indaba yefaith eseBhayibhelini. Ngoba kunomahluko phakathi kwehope and faith. So sizobuka lokho ke meme namhlanje sizohlabela semapaleni ungedala. Asingabe sisachitha isikhathi mfundisi ngenxa yesikhathi I mean last week I remember ukuthi impela isikhathi sasishaya kodwa isifundo was so profound ngithanda ukubonga kakhulu i-respond yabazalwane bengifonela besho izinto eziningi ku Facebook inbox WhatsApp even abantu nje bathi yey isifundo saSunday was very informative. The information khona nje omunye wabasakazi esebenza naye la wathi information was so amazing wathi kube yena wayenayo le information long time ago ngabe uyakhola. Okay, bemsebo kakhulu ayikhale kwashuka shumngezo. Okay man. Into ebaluleke kakhulu ayidlo wakhumbula last time masikhuluma isichaza indaba eSamaria siqale kwaAbraham. Namhlanje sikhuluma ngefaith ngifuna siqale futhi kuye Abraham. Okay. Yeah. Khuleka ngizohamba nawe. Mawuqale lapha lapho uqala khona zonke izinto nje nemndeni iqala lapho izizwe konke izilimi ziqala lapho so konke namhlanje uma sikhuluma ngefaith asilande lapho ngoba nami ufunda kahle yabo ngizosondeza naBhayibheli eduze kwakho ngeke focus kakhulu kubhalwe phansi ngoba kuya disturb mhlawumbe siqale ku Genesis chapter 15 sifunda from verse number 1 to 6. Verse number 1 to 6. Yeah, Genesis 15. Genesis 15. Mina ngafundisa sontweni ukuthi mawufunda iBhayibheli yasukuma ngathi do I have to stand up? Hayi kodwa isonto. Okay, let's read ke bazalwane Genesis chapter 15 from verse 1 to 6. Isivumelwano sikaJehova noAbraham inkosi yami. Emva kwalokho kwafika izwi likaJehova kuAbraham ngombono lithi ungesabe Abraham ngisihlangu sakho umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu. Kepha Abraham wathi kuJehova uyakungiphyani na ngihamba ngingenamntwana indlalifa yendlu yami ingu-Eliyazeri waseDamaseko. uAbraham wathi futhi bheka awunginikanga nzalo bheka inceku yendlu yami iyakuba indlalifa yami. Bheka izwi kaJehova leza kuye lathi lona akayikudla ifa lakho kepha okuya kuphuma ezibilini zakho kuyakudla ifa lakho. Wamphumisela ngaphandle wathi bheka ngasezulwini ubala izinkanyezi uma ungazibala wathi kuye kungaba kanjani kuyakuba kanjalo inzalo yakho. Verse 6 wakholwa nguJehova wambalela lokho kwaba ngokulunga. Okay. Asiwafunda bemabili mami ukuze sikwazi ukwachaza. Awufunda Romans chapter 10 sifunda verse number 17 senzela ukuthi lento esihlanganisa angithi usavula memo ukhumbula lithi kwavela izwi likaJehova ngombono kwaAbraham ebudaleni bakhe lakhuluma naye lithi uzoba nengane ngisho. Okay, bayachazelana ivumelwano zonke in the staff verse number 6 sebavumelene uAbraham noNkulunkulu lithi uAbraham wakukholwa lokho. I-definition yolokhu kukholwa kwaAbraham lichaza ukuthi automatically uAbraham waba nayo ingane angakabi nayo physically ngoba kusho uNkulunkulu. Okay, ngicela sizoyikhuluma lento 10:17. There's Romans chapter 10 verse 17 ukuthi ke ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Mana ka silungise something la sokuba sokhuluma shoda amagama mawukholwa ungezwanga sikhona ukholwa sokuqala kumele uzwe leyo nto uthi ungakabi nayo leyo nto leyo ukholelwa kuyona ngoba uzwile bese uyakholwa. Okay, so chaza khuleka mhlawumbe sifunde lokugcina bo
ngoba ayithi romance uthi ukukholwa kuvela ngokuzwa izwi kabani ucela uqedela izwi likaKristu likaKristu hayi wonke amazwi okay mhlawumbe sifunde uHebrew chapter 10 verse number 23 sesizoma lapho ke bese sichaza le ndaba okukholwa ngoba lokho kusemabandleni la sikhonza kuwona akusikhona useBhayibhelini akusikho so kunala kufika kugejana khona ngoba masikhuluma ngokukholwa kuseBhayibhelini nalokhu ukukholwa lokhu esinamabandleni akusikho 10:23 Hebrews chapter 10 verse 23 uthi masibambisise isivumo sethemba lethu singaqeki ngokuba ukholekile lowo owethembisayo okay Oma masichaze kancane ngafisha nje lento le bese siyanyazi ukuthi mina nawe masilazi yakhala. Okay, iBhayibheli asifunde khona ku Genesis chapter 15 sithola uNkulunkulu ekhuluma noAbraham, ne? Zakhala manje. Moya. Okay. uNkulunkulu ukhuluma noAbraham mina ndithi iBhayibheli mafunda iBhayibheli lithi uSara wayena 65 so disalukazi leso. uAbraham na 75. Ne ikhehla lelo uNkulunkulu ukhuluma nabo ukuthi bazoba nengane uma zoba nengane at the age of 65 kakhulu isalukazi usekuncane lokho ukuthi bazoba nengane bana uSara na 65 uAbraham na 75 so babeshana ngo 10 years yes after leso sethembiso ukuthi bazoba nengane mhlawumbe ithemba bebene nalo okuhlunga kakhulu ukuthi after seNkulunkulu abathembisile balinda another 25 years bangakayitholi ingane shothi ngamanye amagama at the age of 89 uSara yila sokuqhamuka khona ingilosi izobakhumbuza sethembiso asikhuluma uNkulunkulu unyakene eminingi eyadlula yila qhamuka khona ingilosi ithi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo uzoba nengane la zahleka khona uSara namhlolo ngehlelayo namhlolo usekhumbula usebuka iminyaka amagama wayesene 89 uSara uma singilosi buya kwesibili ukuthi ngalesi sikhathi ngonyaka uzayo uzoba nengane now uma sebathola ingane uSara uthola ingane una 90 uAbraham una 100 bese babadala kakhulu ngiyacabanga kusho iBhayibheli mama ukuthi ngiyacabanga at the age of 89 uSara seyizwela ukuthi lento angazi noma beyahalela ubanana noma beyahalela ufish angazi kodwa kukhona lokho nithini nibanako uma kubanjalo okay angazi beyahalela wahamba weclinic wayocheka ngiyacabanga mhlawumbe wafika wafolela yini amantombazana athi ayocheka bathi gogo abantu boshukela nama high blood bangabathi angizange ushukela konke engizwa iswini sami nali point man uverse 15 uNkulunkulu ukhuluma noAbraham na umahluko nawo kumele understand umahluko ukuthi akuso Abraham owathi angeke ngifa ngakabinangane that is the different akuso Abraham osukuma memezela athi mina ngeke ngife ingane ngabe nelithi iBhayibheli kwasho uNkulunkulu ekhuluma noAbraham ukuthi wena awuyikufa ingane ungabinayo lithi iBhayibheli maqhubeka lithi uNkulunkulu wakhiphela uAbraham ngaphandle wambonisa izinkanyezi zezulu wambonisa nehlabathi solwandle ukuthi inzalo yakho iyoba ngangesihlabathi solwandle ibanga ngezinkanyezi zezulu kusho uNkulunkulu hayi uAbraham ngicela uunderline lokho mama ukuze sikhulume kahle underline ukuthi lento le ikhulunywa uNkulunkulu ethembisa uAbraham uverse number 6 uthi uGenesis 15 verse number 6 uAbraham lokho kusho uNkulunkulu ukuthi akayikufa angakaba nangane wakukholwa you understand man uRomans 10:17 lithi ukukholwa kuvela ngokuzwa ngamanye amagama kumele kube khona okhulumayo othembekile engimazi ukuthi ma ekhulumile akushilo uyakufeza so ngoba uthembekile lo othembisayo noma ngingakayibambi into ayishilo ngoba ngiyamazi ukuthi uyaligcina izwi lakho automatically into ayishilo senginayo bese angithi uRomans 10 lokade umfunda uthi no Hebrews 10 uthi ukholekile othembisayo shothi uNkulunkulu akushilo akushintshe ngoba yiloko akubambeni kunezinto efuna sizibuka the difference yokukholwa okushiwo uNkulunkulu naloko esiyiqambela khona owiqambele khona wena usukholwa ithemba okushiwo uNkulunkulu ngawe noma ungakabi nakho ifaith uthi unakho ungakabi nakho amagama if mina nguNkulunkulu ngithi kuwe mama ngizokunikeza imoto mina nguNkulunkulu angithi mina ngithembekile mina nguNkulunkulu ngithi ngizokunikeza imoto automatically wena masotshela abantu noma uhamba uthi senginemoto ngoba kusho lo othembekile othembisayo
uyakholeka uyaligcina izwi lakho othembisayo. Here's the difference. Zingaki izinto owasukuma wayifakaza esontweni watshela abazalwane wasukuma memezela esontweni uthi by faith kulonyaka zoba no1 no2 no3 lonyaka sisiyavala salele inyanga ezimbili awukabi nazo. Why? Because akushongo uNkulunkulu kwatsho wena. And le faith lesikhuluma ngayo la eBhayibhelini yaseBhayibhelini nale yesamasontweni monga notice abafundisi uma besifundisa ifaith basitshela ukuthi thina masidinga izinto asiye kuNkulunkulu ne sizoba no1 and 2 3. Ngiyakhumbula ePitori ngivuselele incebe yathi kumele ube nefaith le kwenza ukuthi uzuthatha iKia noma zendlu uye egarage ujikajika ezitolo uthi by faith emagarage by faith nginale moto ukuhlanya lokho ngolimi elisenkulu nje ukuhlanya. Monga notice abafundisi thina masidinga izinto basikhomba kuNkulunkulu. Abafundisi abakhulumi kanje. Ukhomitseni ibandla likaKristu liyahlukumezeka lihlukunyezwa abantu abasebenzela izinto zabo ngeBhayibheli. Now here's the difference. Uma abefundisi bona uma thina sinezinto esidingayo kuphila whatsoever imali bathi asibe nokukholwa kuNkulunkulu ne kodwa bona uma bedinga imali abayi kuNkulunkulu babe nethemba kithi. Uma bedinga imoto bathi asibashayela imali. Thina masidinga imoto bathi asibe nefaith kuNkulunkulu. Okay, ake ngwenzele just a simple thing. Few nyana things eseBhayibhelini ukukhombisa ukuthi what is the difference between hope and faith. Uyakhumbula uJesu mafunda I think Luke chapter 5 ne lithi iBhayibheli uJesu ufika ekseni uthola oPetru bebedo. Okay. Ma eqhamuka uJesu lithi iBhayibheli bebehlanza amanete abo. Uma eqhamuka uJesu oPetru akusibona bathi ngoba sesikubonile sibuyisela amanete. Cha. Kwathi ngakala uJesu athi kubo thathana amanete niwabuyisele ejuleni. Uthi uPetru wabona la uthi asibuyisela amanete khona kade sidoba kule ndawo. Kodwa ke sesibamba ukuthi ngoba sewushilo kusho uJesu uPetru etshela uJesu ngoba sewushilo uthi asiwabuyisela amanete siwabuyisela ngenxa yezwi lakho. That's faith. Asiqhubeke futhi. Nawu mahluko uyakhumbula abafana labo Shadraka Abednego noMeshaki. iBhayibheli lithi uma inkosi izobaphonsa esithandweni somlilo bathi labafana uNkulunkulu wethu uzosikhipha emlilweni. Base bakhumbula ukuthi uNkulunkulu akashongo ukuthi uzobakhipha kusho bona. Base bathi asilungise kahle kanti uma kwenzekile ngasikhiphi. Yeah. Kuyosala kwazeka. Why basho njalo? Because uNkulunkulu wayengashongo ukuthi uzobakhipha. Yeah, that's what hope. Because hope ine possibility ukuthi ngenzeki. Kodwa faith esho uNkulunkulu mina ngilinda ku waiting room ngefaith akwenzeki ingenzeki. Kana ngingabuza umbuzo wodwa ushana. Uthini uNkulunkulu? Because we have to uthi uNkulunkulu ukholwa yilokho okuze ngezwi. Yeah. Utheni uNkulunkulu? No, angithi lama sesikhuluma ngefaith lama faith la ngithi sikhuluma ngawe ebandleni. Konke ebandleni nestaff ukuthi wena uzoba nemoto uzoshada and uzoba nana. Umbuzo uthi uNkulunkulu ushilo yini ukuthi wena by this time uzoshada because masisematendeni bathi nqaka bambe ihwanga bambe ukuthi nokuthi uNkulunkulu ushilo yini ukuthi mina ngizoshada kulonyaka na. That's a question. Because ma uNkulunkulu eshilo ukuthi ngizoshada ngibamba lokho kunetende lithi bambe ihwanga. Ngiyangcakiswa la ngaphandle abathi faith iba nokukholwa. Okay, asiqhubeke nomunye wesifazane. Mhlawumbe abanembuzo. Ngikhumbula nesifazane wena sifo semopo for 12 years. Yeah. uMateyu chapter 9 ungalifunda verse number 20 and 21. Okay, fundeka kanje ke Matthew chapter 9 verse 20 and 21. Yeah. Bheka ke owesifazana wayenomopho iminyaka e12 weza emva kwakhe wathinta umphetho wengubo yakhe. Ngokuba wayethi phakathi kwakhe uma ngingathinta umphetho nje wengubo yakhe ngingasindiswa. Wamama silungise le verse lento ekhulunywa lo wesifazana akusifaith. Ihope. Ngoba uJesu wayengashongo ukuthi uzophinda. Wayeyitshele yena ukuthi mangathinta ingubo kaJesu ngizophinda. That's what iBhayibheli wayeyitshelile yena ukuthi mangathinta umphetho wengubo kaJesu ngizophinda. Kwakune possibility ukuthi wayengayithinta angaphili ngoba uNkulunkulu wayengashongo. That's the difference. Uyakhumbula ekufikeni kukaJesu ekuzalweni kukaJesu. Ethi salisa ubusiso. Nakho mawufunda le verse lithi iBhayibheli umoya kaNkulunkulu wawukhulumile kuye ukuthi akayikufa angambonanga umsindisi. Lithi iBhayibheli mafika uJesu ana 2 years ayobusiswa tempelini. Lithi iBhayibheli wathi noma sengalala ngokuthula inceke yakho amehla amayibonile insindiso. Why? Kwakhuluma uNkulunkulu watshela umprofeti ukuthi angeke ufe
ungambonanga umsindisi. The different about faith yasemabandleni nale eseBhayibhelini ukuthi thina siyayiqambela izinto. So mase sibuyela kuncwadi leyifunda kakhulu mase nikhutuzwa ngempela emasontweni uHebrew chapter 11 ukholwa isiqiniseko nani na. So uma ufunda uyahleka futhi Hebrew chapter 11 no mina silungisa baningi abantu abalimalayo baningi kakhulu abantu abalimala abalinyazwa le nto othwa iba nokholo abanye babo kunabantu abagula kumele badla amaphilisi abangawadla amaphilisi bathi nginokholo ngizophila uNkulunkulu ushilo ukuthi uzophila because izinto ezisebenze kimi uNkulunkulu ayikhuluma nami ngingazi applyisa abanye abantu uNkulunkulu angashongo thina sibamba ukusho kukaNkulunkulu uma mina ngigula uNkulunkulu athe kimi ungawadla amaphilisi uzophila ngingathathi the same thing you applyisa abanye abantu bafe because ngina ngikholela kuloko ushilo yini like the Bible says ukuyobizwa ngangalokho okubekiwe kuwe yebo mawufunda I think it's Romans chapter 12 la lithi khona ungacabanga ukuthi umkhulu kunalokho yikho if wakukuthi ifaith oyizwa kuwe apply yona musukufune yabanye cha okay angikho akusime ngizokwenza isifundisi okay chapter 11 verse 1 lijolekile leli abasikuthuza ngalo yazi you sound like awusumfundi no uthi yilelela banikhuthuza ngale sikhulumela abantu abarojwe kakhulu barojwe abefundisi abanye kunabantu abadayise ngezindlu abanye baphuma empesheni kwathatha imali zonke kuthiwa iba nokukholwa kuze ngelinga sobe yafuna sikhuluma ngokweshumi lokho seBhayibhelini hayi lokho kwasemasontweni so khuluma ngako kweshumi kumele ucace because izinto ezikhulunywayo ebandleni akusizona eseBhayibhelini Waza kwenza perfect example mawufuna ukubona ukuthi lezi zinto lezi zidivetwa kanjani angithi lasiqala ukufundisa sithe uSara wayemncane kunoAbraham ngo10 years asikho isifunda kuloko but ukhona umuntu angathatha the same thing afundisa ukuthi wena kumele ube mdala kunonkosikazi wakho angingenza example ngalokho because of that na umbuzo ukuthi uma uSara wayemncane kunoAbraham ngo10 years singenaphi thini that is the same strategy uma kufundiswa ukufunda amaverse afana nalawo engangeni ndawo kungasona isifundo because itholakala eBhayibhelini bese iphenduka isifundo njengalesi sithi zala nani lapha kokhulunywa ngekhapulu lapha kwangakhulunywa ngomfana nentombazana ekhapulu ayishadile leya uNkulunkulu ayibusisa hayi emjolweni bebangajoli lapha bangakhipitile laba bowu2 kwakuyikhapulu angifunde washisa amathanda isikhathi sithi 25 past 3 o'clock emsakazweni wakhe ACR sehleli naye ke obaba umfundisi uJK wangabani ke ngakwaZwane usilethela nje isifundo sifunda ngokukholwa beka indlebe lalela singajabula mangabe kukuthi wena lapho ulalela makhaya bese nje uya comment ama-comment was so outstanding engawathola last week siyabonga kakhulu abantu be-comment ukuthi cha siyabonga sithole kukhulu sifunde likhulu okay namhlanje sikhuluma ngokukholwa nali verse okukhuthuzwa ngalabantu yebo isihlalo nje sakhona is way out of this world sithi nje amaqhawe enkolo esivumelwano esidala yebo ubeswani ke bese lithi kepha ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo okay asimela before uqedela awukwazi ukuba nesiqiniseko ngento kungekho omethembayo ekubeni nesiqiniseko salento esho ngamagama angikwazi ukuba nesiqiniseko sokuzoba nemoto yini into engenza ukuthi ngibe nesiqiniseko ukuthi okhulumile akawaqamba manga so nginesiqiniseko and isiqiniseko sami ngiyayithemba izinto enginesiqiniseko kusona so awukwazi ukukhuluma into uma ungathi mina nginokukholwa ukuthi uzoba nefoni unaso isiqiniseko umbuzo wakho so uma uthi wena uzoba nefoni unaso yini isiqiniseko usithatha uyayikholwa ukuba nesiqiniseko ngezinto ezithenjwayo so umbuzo wami ukuthi izinto wena eklema ukuthi uzoba nazo yini isiqiniseko so ukuthi lezo zinto uzoba nazo so i-answer yami ukuthi ongithembisile ukuthi uzoba nefoni ngiyamazi ukuthi ukholekile othembisayo so ukholwa ke ukuba nesiqiniseko Cizelele mfundisi no because abona masingabamba leyo bazalwane abekho abantu abazorojwa abekho abantu abazolimala ngeke uhamba uclaim izinto ngeke uhamba benento enkulu ngoba wena nefaith enkulu ukholwa kokuqala ngithi manje siqedela lapha siyaqeda kunelinye lapho nje kancane kodwa sibamba lokhu ukholwa ukuba nesiqiniseko okay asikhona a few things uyakhumbula uma ufuna chapter 14 ncwadi yaNumeri
abantwana bakwaIsrael from chapter 13 and 14 ila kuphuma khona izinhloli lezi ngokwezindlu zakwaIsrael. Yes ziyohlola izwe laseKhanani. Okay. iBhayibheli lithi mazibuya lezi eziwu12 zibuya zilethe report kwaphuma 10 yalethe report sifikile eKhanana ilihle izwe yonke into ikhona konke kodwa kunamadodana kaAnaka amadoda amade 6 meter ubude babo zithi lezi noma 20 ozawelo ngizafana ngeke silunge sithe sibuka thini sababuka bona sabona iyintethe nabo emehlweni abo sasizintethe nasi story lithi iBhayibheli kwaphuma uKheleb noJoshua phumela eceleni bathi labafo laba uNkulunkulu eshilo ngeKhanana siyolidla hayi kodwa what a beautiful statement ukuthi uNkulunkulu ushilo ngempela sisuke eGibhithe wathi iKhanana elethu sinandaba ukuthi amadodana kaAnaki a6 meter amadoda amakhulu alingana noGoliath asinandaba ukuthi uhlala amabhubesi uhlala izinyoka asinandaba ukuthi uvalwe ngani uNkulunkulu kuyena oshilo ukuthi iKhanana elethu. Amen. iKhanana elethu ukholekile othembisayo. So asibambi musukuhamba uklema izinto uNkulunkulu angayishongoza ufunga kabi nazo. So uma uyothandaza uzoyeka ukukholwa ngempela ngoba wena by faith uzoba nomshado do by faith uzoba nengane ingane do because kunezinto eziklema singakaqedelwe khumbula u1 King chapter 17 iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma noEliya umprofeti ne wathi hamba kunomuzi othile kulowo muzi lowo kunomfelokazi uma ufika kulowo mfelokazi uzokondla ngikhulumile kanye naye iBhayibheli umprofeti mesifika akukho kokumondla akumafika kukho kokumona uthi kwakhona yana impushana namafutha iBhayibheli umprofeti uthi thatha lokukunikeza mina kuphela kusho uNkulunkulu uyayicacisa uEliya ukuthi no akusimo sure because enye izinto ezikhulunywa befundisa ukuthi ngithi mina ngoba ngumshumayeli bese ngisukuma ngimemeza phambi kwabazalwane iba nokukholo nokuthi mina ngumprofeti asali ukuthi umprofeti uNkulunkulu ushilo inoko kushoyo. That is the problem ibandla lanamhlanje abazalwana abaningi abahluphekayo abanye bakhipha imali abanye bathi wozuzotshala ogcobeni wozuzenza ukuthi nokuthi uzoba nokuthi the question is why uNkulunkulu ushilo yini ngoba loyo othembisayo ukholekile uma eshilo akushilo siyoba nakho. Hey angiqedele verse 1 ngiqedele verse 1 uzwile ngithi qhubeka ngoba ngibona ukuthi kusele kuningi 14 tell us too much. Okay ake ngiqale phansi kuverse 1 uthi kepha ke ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo kuyiqiniso ngezinto ezingabonwa. Okay manje siphinde sibuyisele ukuthi okoqala lapha sitokukholwa kwisiqiniseko uqiniseko isiphi isiqiniseko onaso ukuthi uzoba nefoni okoqala okwesibili kuyiqiniso kangakanani ukuthi lokho esingakuboni wena usunakho. So le ndaba ukuthi angazi mina thina sibuya ngale Pitori thina singaba sePitori thina le kunamantombazana angashadile siwabona afaka amaringi athi prophet umshado angazi ngani kwazi ngapha kwaZulu ePitori kunamantombazana siwabona thina afaka amaringi athi prophet umshado benza into eziningi ezenziwayo abanye athi adwebe phansi athi udwebe indlu yakhe nani ukuhlanya because uNkulunkulu akashongo thina ukholwa kwethu asiyiqambeli ubona once wayiqambela izinto ukubiza ngefaith akusifaith ihope ngamanye amagama anginti namhlanje bowazi ukuthi uzozala emsakazweni kodwa bengenayo isho bongayasho bengenasi isiqiniseko yebo ngoba ngethemba umuntu mina that's why uNkulunkulu mina kangisena umuntu ukuthi ngaqamba mama ukube uNkulunkulu oshilo ukuthi uzoba khona emsakazweni wena automatically bowumela ukuthi uNkulunkulu usemsakazweni bathi ukuthi ukhona ngoba uNkulunkulu othembisa. That is the problem esinalo ebandleni likaKristu ukuthi izinto eziningi abantu abayishoyo nabantu abayikhulumayo uAbraham sonke masimkhotha sithi unguyise wokukholwa sibukela kuyena. Now the question is why izinto esifundayo nesifundiswayo sithatha eBhayibhelini noma siyayiklema. So uma uyiklemela izinto ngokholwa njengomzalwane kuningi izinto engazisho mina ngisukuma ngithi mina ngeke ngikhule mina ngeke mba nokuthi kodwa egcineni ngingasho ukuthi faith angithi hope ngasho kahle uNkulunkulu kanti usethembiseni yini le uNkulunkulu akufanele siyibambe ayishilo ngathi no away yini ukuthi izinto abapostoli okay ake sibandana kudala nje abebeyithandazele kuhlukilana lokuthandaza oba yithi fana nelivese leli enhlalane lifunda leli uma nifuna imali le athu Jesu kuze kube namhlanje ngicela ngalutho game. Do you know ukuthi it's something different between lezi lesicelayo
thina lento le lama verses wa apply emotweni emshadweni and stuff kanti ibandla lakudala lalikhuluma lezo zinto concerning indaba into kamoya ukukhula ukuphila ubungcwele and stuff thina asiyithandazeli literal things. yes thina sikhuluma izinto eziphathekayo kufana namavesi afana nokuthi ngemivimba yakho siphilisiwe le mivimba yakho do you know ukuthi lela verse alikhuluma ngezifo Isaiah chapter 53 alikhuluma ngezifo lela verse Mfundisi ngikutshela iqiniso ngoKristu lela verse alikhuluma ngezifo sengithandaze kangaka no lela verse alikaze lakuzela khuluma ngezifo lela kube khona into engiphazamisa mfundisi Okay, ngiyakuzwa. ubusakhuluma ngithi by his stripes we were healed Yeah. with there's nothing such no hayi alikhiphi verse elikhona njalo kodwa alikhulumi ngokugula likhuluma ngeziphambeko ukuthi thina sasifile angithi uthi uPaul waniphilisa nina nanifile ngenxa yeziphambeko zenu so lela verse alikhuluma ngokuthi mawuphethwe ikhanda waphiliza umvimbo kaJesu alingeni abafundi beBhayibheli bayakwazi lokho nabafundi bayakwazi ukuthi lela verse ala apply endabeni yekhanda nenyongo and stuff abafundi beBhayibheli bayakwazi lokho kunamaqiniso abafundi abawaziyo abangafuni kwakhuluma ake ngiyenze just a perfect example uPaul ma eshawa unyazi Ubuka ngiyidla okay uPaul abafundi beBhayibheli bathi uPaul wayemfishana ubona lokufishana lokudelelekile wemfishana enamehla amakhulu uPaul inkathi eDamascus ayohlasela amakholo eshawa unyazi iBhayibheli isitshela ukuthi waba nenkinga amehlo njalo bephuma ubhice emehlweni that's why abafundi incwadi eGalatians ithi iBhayibheli abazalwane baseGalatia ngendlela bebemthanda ngayo uPaul bebeze befisa ukukhipha amehlo abo bamnikeza bona ngoba kahle nayo into omele wazi ngoPaul uPaul into wayeyibhala yayingafana into ayiyona noma ngama ungabona uPaul obhala iBhayibheli ubuke yena kwakuphikisana kanjani manje ingakho simtholethi uthatha okudelelekile nje akusebenzisi athi ebuthakathaka embame ngamandla so uPaul wayemuntu obuthakathaka ngempela amehlweni akhe kwaphuma ubhici kodwa just imagine uma ufunda uchapter 2 Corinthians chapter 11 uthi nganxuse enkosini yakhumbula lo verse koza kwakathanda inkosi phela awususe lento uNkulunkulu wathi Lord manje just imagine an anointed man of God sikhuluma ngefaith anointed man of God enoNkulunkulu ubhale half yeNew Testament enoNkulunkulu egcotshiwe kuze kube namhlanje siyahlonipha izinto ezibhalwe uPaul kodwa wathandaza enkosini acela ukuthi akususwe ifa lokuhlukumezeka kwakhe akususwe emzimbeni lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi umusa wami ukwanele athi senganotice ukuthi ebuthakathakeni bami nginamandla uPaul wahamba noTimotheo uTimotheo wayenenkinga yesisu njalo ekhishwa isisu makhishwa ngiyacabanga lithi iBhayibheli ngiyacabanga ukuthi uPaul wambeka izandla uTimotheo athi by faith by fire with the star naye wathi methanda lutho isisu kuphela wasebaluleka udokotela uLuku uthi ubona lesi sisu lesi uphuzani wayini and abafundi beBhayibheli bathi lo hlobo lowayini uPaul wayetshela ngaletshela uTimotheo kwakuhlobo lowayini njengamaphilisi njengento yokusiza njengomuthi ukuthi mawuphuze lo wayini uyokulekelela kodwa uma kube usuku ikadza namhlanje besingathi no thatha amaphilisi ukuze lesisu sisizakala kodwa ngiyacabanga before uPaul emeluleka ukuthi akathathe iwayini wamthandazela in the name of Jesus what do Lord sis what uyazi ukuthi uPaul eboshiwe eRoma ehamba eItaly ehamba lamacala akhe lithi iBhayibheli basasendleleni uNkulunkulu wamtshela uma uNkulunkulu wakhuluma naye ukuthi uhamba nolihamba loba ingozi umkhumbi uzophahlazeka kodwa akekho uzofa uyazi ukuthi emveni kokuphahlazeka komkhumbi uPaul wahlala 24 hours emanzini ngiyacabanga kube wena bozothi by fire by force within 3 minutes ngiyaphuma la within 3 minutes ngiyaphuma uPaul understand ukuthi la kulamanzi esihlele kuona for 24 hours and endaweni ene-ice it's a part of the plan futhi uNkulunkulu angeke asikhiphe la usuku lungakapheli uthaba bamba amaplanka bambana amaplanka kodwa yazini ukuthi akekho umuntu ozofa here's the point ukuthi izinto eziningi esihlemayo akusizona uNkulunkulu into ayishilo so uma sazi ukuthi lokhu kusho uNkulunkulu okay besiyala endabeni ezithembise le stuff nani ukuthi uNkulunkulu nani angithi uma athi angeke sibonelo ngani that's why ngithi mina nami uma sibuka ithembiso eseBhayibhelini bese sibuka lokho esikuhlema kufana for example verse ejolekile azikho ikhali ne asikho isikhali lelo asikho isikhali ne bese ulandalana masambana asikho isikhali silole labangcwele esiyaphumelela ongcwele ongcwele ne uyalandelayo ongcwele noma abangcwele esiyophumelela nalo lonke ulimi lesivukelayo lokwahlulela lokhu kukulunga kwengceke
zikaNkulunkulu ngoba ukulunga kwazo uvela kuye. Now ngamagama wena uthatha lelo verse emveni ukuthi uxabana nomakhelwane into indaba yeenkuku awuvali gate ungene iinkukhu noma ungene iinkukhu emzini kamakhelwane nani bese umakhelwane ukhuluma nawe uthi ubanga umsindo nani bese ungena umemeza uthi asikho isikhali esilonile ethi u-aplya into wrong endaweni wrong. Nani namavesi la uJesu wakhotha jabulani thokoza uma benthuka ngenxa yani bakuthuka ukuthi bayakubona uhamba nendoda bakuthuka ukuthi udle umnikelo bakuthuka ukuthi njalo uqoqa imali yemnikelo esontweni nemali uyayidla kodwa kumele kakhiwe uma bazalwane bekubuza ukuthi jabulani nithokoza uma benthuka sokuthuka siyabuza ukuthi imali yemnikelo lo kodwa sithatha umnikelo kumele kwakhiwe isonto ishonaphi u-apply ivesi endaweni wrong. Ngimsumbuka ka so masikhuluma ngefaith yaseBhayibhelini ngale faith ekhona namhlanje akusikho and awena ukuthi uNkulunkulu meshilo bazalwane kufanele basibambeni lokho asekenteni uma uNkulunkulu eshilo okay nansi into uma angithi eyithembisweni zeBhayibheli ukube sithi ngempela uNkulunkulu ezethembisa zeBhayibheli usithembisa thina sonke usethembisile sonke ngempela ezethembisa ngokwezethembiso kwakumele sibe nako konke kwethembisile kodwa kunento kumele uyazi ukuthi kuma individuals angithi eBhayibheli yakhe sikhuluma ngabapostoli bebodwa uPaul wayengashadile abanye abapostoli bebengashadile hayi ngoba bengathanda ushado shothi uNkulunkulu endabeni yomshado it was not part of the plan noma bebengawuclaim indaba yomshado kodwa uNkulunkulu wengathandanga ukuthi bashade. So ngamagama kukhona izinto eziseBhayibhelini ezethembisa bese umbuzo ukuthi ngokweplan kaNkulunkulu okay lesithembiso concerning mina do I apply personally sasingasasiclaimisa ibandla mina ke ngingedwa lezi. Do you know mama ukuthi kunabantu abashumela iqiniso la ngaphandle iqiniso la ngempela bangamxube nalutho uKristu kodwa moya amabandlela bakhonza bawu5 because ukuthi ngishumela iqiniso akunikeza igunya lokuthi kumele ugcwale ibandla noma ke ningathi ngizenza konke uNkulunkulu wazile ukuthi ngizokunikeza abantu abawu10 ozobashumeza iqiniso baphila ubungcwele bafe bezulwini noma ke mina ngithi by fire by force but whatsoever singayisho uma uNkulunkulu angashongo leyo nto le ayikho because sibamba ukusho kukaNkulunkulu uma into ayikhulumile lokho akushilo kuyenzeka okay sisi ukuthi uthini usemoyeni sawona siyaphila njani vala ngane yakithi radio kancane noma uhlehle duze komsakazi siyacela baba yeah kazokushaya Yabonga sengizoma kaphela ngempela. Sabonga mama. No, asikhulume iqiniso mama. Yabantu, bazothi dasathi mina ngiyafisa sibe sizokhuluma ngomnikelo. Ngiyafisa ngempela bese sizoxoxa okusho ukuhlangana nomnikelo ngoba iqiniso selikhulumi ngenxa yokuthi kunezinto ezithile singa-apply monganaka kulezi insuku bonke abantu abathi babiza futhi le genge encane ngangathi uma wonke umuntu uyajabula ukuthi uma ebiziwe uzoba umfundisi uzohlonishwa uzokhothamela umfana omncane that's why uPaul metshela uTimotheo ukuthi mawufundisa ebandleni ngithi emveni kwesikhathi uPaul esehambile uTimotheo wahamba wayoba umfundisi ebandleni lase-Efesu. So umfundisi uPaul memfundisi lo mfana uTimotheo uthi mawukhuluma nabazalwane umama omdala kunawo khuluma ngathi khuluma noma wakho kodwa le genge encane le emekhuluma akana unesibindi ukubiza umuntu ngoma wakhe athi ngani yami uthi uPaul mawukhuluma nabafweni khuluma ngathi khuluma nobhuti baba mawukhuluma nobaba khuluma ngathi khuluma nobaba wakho ade bayenze nje ebandleni kaKristu kujike kube omama abadala bathi babe enganeni encane yebo ngoba ugcotshiwe sitshula usini sona leso no iqiniso asikwazi ukuyikhuluma izinto engamaqiniso futhi eseBhayibhelini ngoba iBhayibheli wonke umuntu nabantu abalifundisayo balikhulumela for benefit yabo bakhuliswa ukuthi yonke into izo-apply kubona. So the same faith abasifundisa yona ukuthi masifuna ukukholwa sifuna ukuphila sifuna ukuthina kunomunye ungangibuza ukuthi kuphi mama kunomunye wayenesifundiso sokuthi abazalwane bangaye ezibhedlela
abayibhedlela abaphile ngoNkulunkulu lo muntu masefa watholakala esesibhedlela efundisa abazalwane ukuthi ebhedlela bangayo. So because ifaith yethu asigcini kube yethu sodwa, sigcina sesi-applyisa abanye abantu ukubadukisa bezinto uNkulunkulu angayishongo angakaze athi mangiyibuka mina ngingedwa nje concerning izethembiso esebhayibhelini mangiye-aplya mina uNkulunkulu avuma ukuthi yes u-1 and 2 and 3 uzobana. Sikhuluma ngefaith esebhayibhelini, isitori sethu silapho namhlanje. Masikhuluma ngale nto kuthiwa ifaith esebhayibhelini sikhuluma sibamba ukusho kukaNkulunkulu. That's why wendlela kaMajolo yini wayehlabelela le nto lathi wabamba ukusho wabamba ukusho kukaNkulunkulu akayiqambelanga zona izinto. Uma wena ugula hamba esibhedlela, uma ukuthi unenkinga mawufuna umsebenzi hamba uyo-apply, awukho umsebenzi ozotholula endlini. Yonke into oyenza uma uNkulunkulu angashongo ezintweni ezithile sukuma athi uma ukuthi impela ufuna ukubamba ifaith esebhayibhelini hamba uyothandaza uNkulunkulu akhulume. Mase ekhulumile ke sesingakubona u-actor wenza zonke izinto. Uma ufaka iring ukuthi unefaith yomshado ungashadile khipha iring uyibeke phansi. Uma ubamba ikhiya uhambe edrobheni uthi uprofeta imoto lahla lezo ikhiya ngoba lokhu ubuhlanya. Thina sibamba ukusho kukaNkulunkulu. uNkulunkulu uma eshilo eBhayibhelini athi 1 and 2 and 3 at the age of 75 uAbraham uNkulunkulu wathi uzoba nengane, wakubamba lokho ukuthi uzoba nengane. Siyabonga. No, angithi sisibuyisela back to angithi indaba okugula kuqala ngathi kunabantu singabakhoda ngisho naye uJesu kuthiwa umuntu osiza owazi ukugula. Yeah, bisho njalo phela ebhalizayo. Okay, ayinto ukugula kuqala ngathi khona ufika awuqedelelanga kusesiphendulelo ngoba sizothi sibuyela kulo sesikhuluma. Okay, ipointi lami befuna uphendula angithi umbuzo ukuthi masigula senze njani. Ipointi la angisho ukuthi angeke sizogula, angeke siphile. You understand story sami sithi ekuguleni kwami uNkulunkulu uthini ngakho. Noma uyakhumbula ukuthi uma uNkulunkulu ekhuluma noprofeta ngoEzekiel ethumela uIsaiah umprofeti uthi hamba uyomtshela ukuthi lokugula kumphetha ngeke aphile uzofa. Lithi iBhayibheli Ezekiel waphenduka wasebuza uNkulunkulu ukuthi ngizwile ke umprofeti hamba ngicela ukuthi uNkulunkulu ke yena kube khona oshoyo maqondana nokugula kwami. Lithi iBhayibheli wathi Nkosi ekuhambeni kwami ngestaff nani akukho yena okuhle kwenzeke. uNkulunkulu wathi okay ke sengiyayishintsha umqondo uzophila 15 years. Yes, nami magama istory sithi usethi ufuna isign ukuthi kusho ukuthi uzophila yini. Okay, asikayi lapho. Okay, ngifuna uphendule umbuzo lo. Okay, istory sithi ekuguleni kwakho uNkulunkulu ushilo yini ukuthi lokhu kugulo kwami ugulela ukufa noma yiva eliyohlala likhona emzimbeni. Impendulo isempulu. Uma ngigula kumele ngibuze enkosini uNkulunkulu lokhu kugula ngizophila yini noma ngeke ngiphile. Unga-apply faith uNkulunkulu angayiphendulanga ngoba akashongo. Umbuzo ukuthi ushilo yini ukuthi uzophila. So uma ngigula kumele ngibuze enkosini uNkulunkulu lokhu kugula uthini ngakho. Ngiyafa noma ngiyaphila noma kuyiva ngizophila nabo ngoba angithi uPaul wagula ngisho the rest of his life. Yes, wacela uNkulunkulu athi angeke ngikhiphe. That is the same faith or a hope that we have to apply. Uma ugula buze enkosini. Uma kuthi umprofeti ushilo umprofeti kumele ngibuze ukuthi umprofeti kuphuma kuwe noma kuphuma enkosini ngoba abaprofeti bakudala bebengakhuluma izinto eziphuma emqondweni wabo njengalabo esinabo namhlanje. Bonke abaprofeti iziso abaprofeti imoto akekho uprofeti icebo ukhona kunezelo cabanga yami efani yini. Kuyiqiniso ubuhlungu kwesinsikhathi uaccepta ukuthi uNkulunkulu akahlelanga sonke ngendlela efanayo. Kodwa imeni zonke naseyintweni zonke asingayiclaim izinto uNkulunkulu angayishongo. Ukube kuyangahambe sizosifaka into ekhuluma maba no WhatsApp abantu bebhala noma uFacebook umuntu ebhala athi uNkulunkulu akashongo noma uNkulunkulu ushilo. Uma eshilo kuzoba nemoto ngizoba naye. Amadimoni athanda engathanda. Befundisi bethanda uma mina ngibizwe uNkulunkulu ngizoshumayela ngizohamba indawo ngoba ngithunywe uye ngibizwe uye. Akunandaba bethu esontweni bayangivala noma bangirecognize banginikeza imaga banginikeza uma uNkulunkulu engibizile ukuthi ngizoba isitsha sakhe sokuhamba ngimemezela ivangeli kuzokwenzeka. Angazi nini kuphi kanjani ngoba ushilo uNkulunkulu. Ukuba kuyangameza ukuthi #ushilo uNkulunkulu. Nangongenayo ke manje uthini ke uthi hey aphela amabandla mfundisi mvaleni lo mfundisi uthi umusa ngirenda lo Sivalelwa. #uNkulunkulu ushilo yini. Mfundisi isikhathi sethu siphele nyanya. Sivalelise.
Siyabonga kakhulu, siyabonga kuBaqulusi FM nakuMamasondo, siyabonga mem ithuba elihle sibe nalo nawe ukufunda entweni eningi. Siyabonga kubalaleli endaweni ezahlukahlukene, ibandla iChrist Living Body Fellowship Center. Silapha emalayinini lapha eduze deso khona amagesi amami sokuqala. Sivamsuma isithandela njalo ngamaSonto sikhonzela lapha. Siyabonga kakhulu endaweni ezahlukahlukene. #ushilo uNkulunkulu.